Okay, ngiyabingelela bhuti egameni lika Jesu. Mhlambe ke sacela ubhuti azisho ugama uthi ubani wakabani usukaphi. Ngiyabonga ithuba Sithembiso akaButhelezi lona ngisuka kwaMxhosa ngabasiza abantu. Okay. Mhlambe ke mhlambe uma ungazisa abalaleli ukuthi ubekwa yini namhlanje la ekhaya labafundi. Lapha ekhaya labafundi ngibonile ikhaya labafundi ezinkundleni zokuxhumana. Ngithe mangilibona la ngithinta enhlizweni ngoba ngithe ngabuka umsebenzi kaJehova wenzile omkhulu kulesi sikhathi esiphila kusona, ngoba abantu abaningi ngathi ababoni ukuthi sibhekephi kulesikhathi samanje. Sibheke esikhathini sokuthi manje abantu bamukelisa uphawu lukaSathane. So uNkulunkulu wasivezela ithuba elihle kakhulu lokuba kube naleli khaya labafundi, ikhaya labafundi elizosiza ukuthi umuntu ongalimukeli uphawu lwesitha kodwa abe nendawo lapho azokwazi ukuphila khona, akwazi ukuthi akhonze uNkulunkulu ngendlela ayifisayo. Leli khaya ngithe mangizwa ngalo ngazizwa nginokujabula nokuthokoza. Ngiyazi ukuthi abantu abaningi abazoyiqonda lento ngoba ukuze uyizwe kahle le ndaba yaleli khaya kufuna ngathi ungawumuntu owaziyo ngezinto zakamoya, ngoba uma umuntu nje obuka izinto ngeso lenyama awuzusheshe uqonde ukuthi kwenziwani la ekhaya. Leli khaya aliphethwe ubaba uSibiya. Leli khaya liphethwe uNkulunkulu uqobo lakhe, ngoba ubaba uSibiya akwenzayo naye ukuzwa ekutshelwa uNkulunkulu. Abantu abaningi ke abazi ukuthi uNkulunkulu uyakhuluma, kodwa mangabe usuwembulele, usungumuntu, usungumntwana kaNkulunkulu, usuwambulelwe, uyakwazi ukuthi uNkulunkulu uyakhuluma nomuntu. Uyakhuluma ke ngendlela eziningi engathi mangichaza utholakala ukuthi omunye umuntu ngeke understand, ngoba uyakhuluma ngemicabango, uyakhuluma ngezwi, ulizwe wedwa, omunye umuntu angalizwi. So ziningi indlela akhuluma ngazo ayingeke ngayichaza ngoba ziningi, kodwa okuyikona kona okukhulu kakhulu esikhathini esibheke kusona manje, umuntu mangena esitolo kuzomela ukuthi aveze uphawu lwesitha olungu-666. Engike ngezwa-ke ey'nkundleni zokuxhumana ukuthi upresident useyithulile i-digital ID. Kule digital ID hayi ngoba kuyi-digital ID, i-digital ID mbumbulu efihle u-666. Uma ufunda kahle eBhayibhelini uyayithola le ndawo le ka-666 ukuthi kuyofika isikhathi sokuthi uma unganalo lolu phawu ngeke ukwazi ukuthenga nokuthengisa, kodwa ukuze ukhululeke kulomhlaba kuzomela uthathe lolu phawu okunguphawu lukaSathane othi masuluthathile lungaphinde liphume kuwe, luba segazini lakho. So ke ubaba uSibiya njengoba ngila mina ngizomqinisa idolo lokuthi angahlehleli emuva, njengoba ephethe enza umsebenzi kaNkulunkulu. Vele izitha zikhona zizomvukela, zizobaningi, kodwa uNkulunkulu emkhulu uzoba naye ubaba uSibiya. Kukho konke ngike ngabuka naku-YouTube, ngalandela futhi abantu laba khomenta khona, ngabuka ukuthi abantu bakhomenta ngokungazi. Abasazi isikhathi esiphila kusona, abasazi futhi isikhathi esiya kusona njengamanje, kodwa ukube bayazi abantu ngabe bonke basondele eduze kababa uSibiya bamnika isupport, ngoba lento uNkulunkulu ayisebenza ngobaba uSibiya inkulu kakhulu. Ngakho ngalamazwi nje ngithi angibonga ubaba uSibiya, ngithi futhi akaqini idolo kakhulu kunakuqala, angahlehlele emuva.
ngizwile la ekhaya ukuthi khona nabantwana abese besemathubeni ukuthi ngokwasezweni bavulelekwa amadlela ahlasa. Abanye bashiya amabhizinisi abo abenzela amamiliyoni kodwa bakhetha uJesu Kristu oyinkosi, ngoba kubalekile ukuthi umuntu acabangele umphefumulo wakhe kwelizayo angabhekeleli into yamanje, ngoba kwakhona lapho akade bezokwenza khona lawo mamiliyoni kodwa bebezowenza sebenophawu, sebethatha uphawu okuwukuthi umphefumulo wabo vele sebewulahlile. Uma bedlula kulomhlaba sebe abantu abayolahlwa, kodwa benza isinqumo esihle sokuthi bangayithathi izinto zasezweni, bakhetha ukuyidela zonke izinto zasezweni, bathatha uKristu oyinkosi nomsindisi. Amen. No, ngibonga nje uNkulunkulu ngawe mfowethu. So ngibuka isimanga sokuthi usufikile lapha ekhaya labafundi, siyaqala ukubona sikwazi, kodwa ufika uzofakazela yona le ndaba le uNkulunkulu ayimbulile through Baba uSibiya. So mhlawumbe ufisa ukuthinike kumuntu osekhaya othi mhlawumbe ngabe uyakholwa noma akakholwa, ngabe umzalwane noma ayena umzalwane, mhlawumbe othi yena hayi lento ye-digital hayi suka ayiyona u666 lento ayisho lutho nje, into nje yokuphila nje, indlela esizophila ngayo i-advancement izwe liyadevelopa phela. So ufisa ukuthini kumuntu osho kanjalo othi hayi into engathi issue indaba le ya666 nokuthi ithini isolution from now, mhlambe ibandla kumele lenze njani or yini abantu ekumele bayenze from now on? Kusukela manje abantu into engiyibukayo mhlawumbe engacishe ibasize ukusondelana nencwadi, bafunde imibhalo ukuthi imibhalo ithini, ngoba abantu isikhathi esiningi bagijimela ukukhuluma izinto kade abanalwazi lwazo, futhi nokwambuleleka ngezwi abambulelekile. Kanti uma usumuntu osembulelekile ngezwi uthi noma ulifunda mawunomoya ongcwele, umoya ongcwele usuke ekugayidile, ekufundisa, ehleli nawe. Uthe uKristu Jesu uma ngabe ehamba esebuyela kuBaba wathi angimshiyi nodwa, ngimshiya nomoya ongcwele ozoba yikhona konke, ozonifundisa wenze konke kunini. Okusho ukuthi ke uma usunomoya ongcwele uyakwazi ukuvuleleka kwezinye izinto osuke ungenakuqonda kuzona. Njengoba ngikhuluma nje kumanje umphefumulo wami ube nokuthokoza, ngibona naye inkosazana isinqumo esithathile ngibonile enkundleni zokuxhumana, sangijabulisa. Ayivumelanga ukuqhubeka ithatha izinto zasezweni, kodwa kukho konke lobukhazikhazi basezweni yakhetha ukuthi ihambe noKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Amen. Lokho nje kukhulu kakhulu. Okunye ngifisayo ukuthi umuntu nomuntu osekhaya uma ngabe enayo lento ethi uyikholo noma uyakholelwa kuJehova onguNkulunkulu, angacashi kodwa phumela obala ekusupporteni umbuso osuveziwe ngobaba uSibiya, ngoba uchazile ubaba uSibiya ukuthi umbuso wokukhanya. So uma usembusweni wokukhanya ungacashike vela obala, ngoba siyazi ukuthi lo mbuso wokukhanya njengoba ufikile ezweni elibuswa ubumnyama uzo-athekeka. Lokhu ku-athekeka kufanele ukuthi sime sibe imbomba, siqine, silwe, siye phambili singabantu bakaNkulunkulu. uNkulunkulu akasebenzi ngegwala. Siyabonga kakhulu. Hayi siyabonga kakhulu uJesu Kristu inkosi. Amen.